Sibingelele mbukelo Real Nqubeko TV, igama uNqubeko Ndlela. Sikwahlabisa namhlanje kwahlabisa into esizele khona sizothola ukuphawula okuqhamuka ngaphansi kozokhulumela irank yakaHlabisa njengoba besikade sikhuluma nensizwa yakamabanga obekuthiwa iyanukeka ezintweni eziningi ezithinta ukubulawa kwabantu izibizwa ngenkabi einkundleni zokuxhumana. Namhlanje ke sizokwazi ukuthi sithole ongakhulumela irank noma ke amalunga omphakathi akhona afisa ukuthi abe ingxenye yale ndaba aphawule nawo ngakwaziyo ngalensizwa eyehlele umshophi ongakuthi igcina isiduma kabe emphakathini wakubo oyakhele. Akwesihambeke siyozwa ukuthi uthini umphakathi, sithini insizwa erank nabaphathi ke njeke berank uma bekhona bazophawula. Sifisa ukuthola ukuthi bona bathini ngomabanga, bayamazi yonke lemisebenzi wayithola clean, akukho kumchaphazelayo. Asambe siyobabona. Sibingelele umbukelo sekhaya, sesihambile ke safika kwaHlabisa. Njengamanje duze kwami nginobaba uManqele okuyena usihlalo la erank kwaHlabisa kuHlabisa Taxi Association. Duyaza asikubingelele sikwamukele. Angibonge ngibingelele baba. Mhlambe duyaza udaba nje sihamba ngalo sizobheka ukuthi niyayazi insizwa yakwamabanga. Babuduyaza ke besifisa nje ukwazi ukuthi lensizwa yakwamabanga niyayazi no association wakaHlabisa. Umabanga siyamazi. Yeah. Futhi siyamazi kusukela esikhathini esahlangana ngaso naye kuzobe manje siyamazi. Nimazi kanjani? Kude. Simazi ngokuthi wafika ezoyikhalela ngalento yama-meter tax. Ehamba nabafowethu sasibajube ukuthi besenzele lokho. Yeah. Ukuvuthiswa nomsebenzi wama-meter tax okumfowethu wakwahlela. Nomunye ubaba kwaManqele. Yeah. Yena ke ekhala ngokuthi nakuba wayengeyona imember ka-association kodwa wayekhalela ukuthi simvumele abe yingxenye yama-meter tax ngoba wayenesimo sengane yakhe eyayizalwe prematurely eyayisebhodleleni. Yeah. Okuyisimo esathinta inhliziyo zethu-ke leso. Sasisithi ngaba siba abantu masingeke simvumele ukuthi akwazi ukubhekela impilo yale ngane. Wayephethe isithombe sayo-ke. Yeah. Wasikhombisa. Association ke savumelana ukuthi akanikwe ithuba. Ngaleso sikhathi-ke waba ingxenye yama-meter tax lana khona kwaHlabisa. Yeah. Ngiyangibona sengathi-ke une-leading role nakhona lapho ngoba izinto eziningi bayibambisana noSimangahlela. Ukuhola leyaphiko lwama-meter tax lana khona la kwaHlabisa. Simazi kanjalo. Mhlambe ke duyaza ezefika la kuma-meter tax mhlambe kukhona into eyiphepha eqondile ngoba indima ezokuthutha idinga amaphepha aqondile. Yena nje ngingabeka ikhanda lami on the block ukuthi unawo amaphepha okusebenza ne-meter tax ngoba kula association sigcizelela kulezo zinto-ke. Unawo lawo maphepha. Usebenza njenge-legit meter taxi operator. Okay. La kwaHlabisa. Mhlambe ke kulolu daba le security ngoba uzwakala ukuthi uyasebenzisana futhi kakhulukazi association ngodaba lamathekisi. Abanye beze bethi kwaba nokwenzelela mhlambe ikhona into enjalo yabakhona nalokuthi yiphi le role ayidlalayo ngapha bezokuthutha ngokwe-security. Ukwenzelela ke angazi ukuthi umuntu ngabe ukhuluma ngani. Kodwa i-process yokugcina si-appointe i-security company yakhe yayi-transparent, like you cannot believe ukuthi kwa-invitwa bonke nje abantu. Sisemhlanganweni wethu we-general sasithe abantu abasinikeze ama-security companies bacale singasebenza nawo. Sahamba ngokwe-process eyayihlunga-ke kune-criteria esasiyisebenzisa.
sagcina sivumelene izinto zethu ke thina la kwahlabisa kuvunyelwana ngazo kwi-general meeting. Okay. Executive yayithunywe ukuthi ayihambe ibuke bese ibuya nemibiko iyethule kwi-general meeting. Yeah. I-general meeting kuphela egcina isinqumile ukuthi nakho esihamba ngakho nakuye-ke kwahamba kanjalo. Kwakuney'nkampani nje ezazikhona zifisa ukusebenza nathi. Enye yazo nje iqhamuka le ngako-Dolphin Coast. Mawudlula eMandeni u-approacha obhalito kanjalo. Yeah. Athi zindaze-ke zibe nemisindo-ke lezo. Bahlulwa indlela esibuka ngayo izinto la ne-criteria esasiyibekile. Okay. Enye inkampani eyayike yasisebenzela nayo yabuya yafaka amaphepha ukuthi uma sisayidinga singakwazi ukusebenza nayo, kodwa ngokwe-criteria esasiyibekile sathi masichaza ukuthi singacela abantu abazosebenza kanje nathi. Yeah. Okunye kwakho kwakuthinta indlela yokukhokheleka kwathothi bona bangaphezulu kunalaba esagcina sibathathile, kodwa konke lokho senqonywa yi-general. Emva kokuthi sesibalethile laba bantu kuyona yayisithi i-general cha nabo engasebenza nabo, kwaba transparent ke indlela esamthatha naye. Mhlambe ke selokhu niqalile ukusebenzisana naye sonke lesi sikhathi kunjani ukusebenzisana kwenu naye njengoba esebenza nje? Kunjani ukusebenzisana kwethu naye ukuza lokho, kodwa ke emhlabeni nje ayikho into okuthiwa i-perfect emhlabeni. Yeah. Asinayo into esingagibela ngayo phezu kwendlu simemeze sithi nakho ukusebenza kwethu sekunalama challenges. Kodwa like ifamily nje ikhona, yonke ifamily inezinto ethi mayiqhubeka ibuka ukuthi ayila singadingi ukuthi siqinise la ngadingi sicorrect khona ongahambile kahle. Kodwa other than that thina naye ngokwenkampani yakhe sisasebenzisana kahle siyokulungisa lokho. Mhlambe ke uyaza lensizwa ngiyakuzwa usichazela ngayo nokuyazi kwenu. Mhlambe ke lokho okukhulunywa ngaphandle ke ungafisa yini ukuphawula ngakho ukuthi lokho okukhulunywa ngaye ko social media mhlambe kukhona la ufisa ukuphawula khona ngakho? Ukuphawula ngezinto ku-social media ngomfowethu lo ayikho into esingayiphawula thina njengo-association ngoba thina siyi-leadership ye-taxi industry. Yeah. Sikwazi uku-akhawunta siphawule futhi ngezinto ey'ngathinta yena no-association wethu. Lokho esesithele akukho okubi esikwaziyo, kodwa-ke izinto zaphandle lokuthiwa amahemhemu ngaphandle asikho best placed ekuthini singathini ngakho ngoba okomphakathi lokho. Phela lezi zinto-ke uyokwazi ukuthi ngisho wakho ikhaya nje ungathi wena uhleli kahle nomndeni wakho kanti kukhona esebazi ukuthi emndenini wakho khona into engahambi kahle wena ungekho informed ngayo. But nje yena as umuntu osebenza nathi singathi sisebenza kahle futhi akukho okusasixwayisile masisebenza naye okungasho ukuthi ngeke kube bikho ngelinye ilanga. Mhla sekukhona uyazi naye samtshela ukuthi shothi transpire ukuthi conduct correct, siyombiza there and there sihlale naye phansi sicorrect lokho okungenzeka ukuthi akukho right ngoba i-reputation yethu-ke siyayihlonipha, asifisi idendwe noma yini engaba ephambene nomthetho engaphambana even nanomphakathi esisebenza phakathi kwawo. Ngakho-ke sohlala siqikelela nje ukuthi uhamba as silindele thina njengabaholi bale nhlangano yabahlali sematekisini. Uyazi asibonga kakhulu isikhathi osiphe sona nokuthi nje usivumele ukuthi sikwazi ukuthi nawe ukuchaze ngokweside leli nisebenzisana nalo nalensizwa. Siyabonga kakhulu. No, sibonga kakhulu nje. Anytime manifuna ulwazi oluthinta thina
sohlale sivule iminyango nendlebe ukunilalela. Bekuyena ke ubaba uManqele nongosihlalo kaHlabisa Taxi Association ebesikade sikhuluma naye. Sesihambe safika emacekeni kaHlabisa sinomakhelwane kaMabanga. Sifisa ukuthola nje kuye ukuthi njengomakhelwane wensizwe kaMabanga bahlalisene kanjani la endaweni. Kuyiluphi usizo uma eyusizo emphakathini? Mawami asikubingelele sikwamukele. Ngiyabingelela kakhulu. Insizwe kaMabanga wakhelene nayo nihlalisene kanjani la endaweni nayo? Awu umfana nje alright, mina ngithatha ukuthi umfana ngoba ngimlinganisa ne-firstborn yami. Umfana nje alright, oyangisiza nje ubaba wala ekhaya kasekho, makuvela amathuba omsebenzi uyabatshela abafana bami, noma kuthiwa amanzi awaphumike la empompini, uma yokha amanzi uyadlula lapha memeze, ingane ifaka igubhu ngize ngithi akuphume ngiyoyikhelela. Sengenze ukuthi naye ngabe umthwalo phela sezokhelelwa uyena lezi igubhu. Akumnandi nje ukwakhelana naye kumnandi. Nangesikhathi nje ngenza umsebenzi womyeni wami wokumkhuphula, waletha nje ipheko, afika azobuza ukuthi engasiza ngani. Awushem alright, umfana alright. So nihlalisene kahle naye njengomakhelwane? Kakhulu. Cha, masiyabonga besifisa ukuthola nje ngakwelakhe side lo makhelwane ngoba indawo eningi sesikwazile ukuyihamba, bonke abantu bayamchaza ngendlela abamazi ngayo. Nawe siyabonga ukuthi usinikeze iside nawe esilizwa lilihle ukuthi cha ukwakhelana naye ulusizo olukhulu, sephenduke ngisho indodana wakho kahle. Kahle uyefana nje ne-firstborn yami. Uyefana. Ngoba ngiyakwazi ummemeza ngithi awuyini ezitolo uma ngimbone khona. Awuyini ezitolo ngiphathela ukuthi yabo. Cha, siyabonga kakhulu ukuthi usiphe isikhathi sakho. Sibonge nje nawe ukuveza iside lakho njengomakhelwane. Bekuyena kumakhelwane esimthole emacekeni. Emacekane noma emacekeni, isemacekeni. Emacekeni kaHlabisa. Siyabonga kakhulu.